Uyabona wona jokes thina ama-philosophy ingcela buchopho. Izinto ezasithishina from A to Z, yabo. Singathi mengifika matric ngabothi no, umatric ngiyongenzela lutho wodwa. Akwangulamanise at least ngithole noma idiploma nje kanjani. Idiploma yayo. Lezi zinto lezi ngisho ngaba netifeti ezingaka. Kodwa fanele uthole umsebenzi kuqala. Ngisho ngaba ngayo itifeti, fa uthola umsebenzi. Sebenze kebalekile, usuthola umsebenzi. Ha! Magic no jokes. Yo bafana, ngibuye esikoleni. Ya, namhlanje ngibiza ngephilosophy encane. Ingcula buchopho. Iyazi dictionary A up to Z. Awuhlale lapha. Yabona ke manje usuyiphilosophy ke mfana. Ubuthini wena? Imali. Ufuna ukuthi wena kwenzakaleni esikoleni? Magic. Yabo into enkinga ukuthi ngilambile. Yabo mase ngithelele kulethu umbini ngichazela kahle. Oh, ngithola noma isengu. Ya. Ngangakwenzeni? Uyingcula buchopho wena, philosophy. Namcong ngiphathele isingu. Isidomu wena. Hayi. Wena kodwa yini odlalile? Philosophy. Ngithola nokuyibiscuit nami. Ekade ngilambile. Hayi. Mina ngifuna ukuyazona kahle. Wona jokes. Ungamuza ukuthi uhlula inqwaba yabantu. Wona sitawuthi idlisa kwakho kukhulile. Engifuna ukwazi ukuthi uthole bani. Wena. Magic. Asithi inkosi yangibindi engathi ngithole into yokwehlisa. Anjani amanzi? Right amanzi? Hayi noma ngabuya nawo. Ngeke ngingakukheleli. Uyiphilosophy phela wena. Namcong ngiphathele into yokwehlisa. Isidomu wena. Philosophy ngicela buchopho into yasithishina from A to Z. Nawo amanzi akho mfana. Ya. Wohlisa mfana wehlisa umoya usitshele ukuthi wena uthole bani. Hey. Yazi Magic. Ngizwe ngathi nje ngilambe kakhulu Magic yazi. Engathi ngathola noma ama-biscuits nalesi inkosi esiqala ukungicika. Oh, ama-biscuits azoba ngcono. Uma wathola ama-biscuits uzokwazi ukukhuluma. Ya. Khona manje njoba ngizomthekela. Asadayisa ama-biscuits lapha phezulu. Dayisa. Namcong ngitholela ama-biscuits. Wisdom wena. Lo, ayikho into angayifuni. Sinko asifuna na. Ama-biscuits afuna into ozoyifuna. Lalela. Lo ngobe u5 nje. Abizakala amakhekhe 100 rand, 20 rand lilodwa. Jesu! Ngeke phela ama-philosophy mele ngithi ezimnandi plus ngayithengana nami elilodwa ilawo. Mayuze kahle. Uyiphilosophy mfana. Ngifuna ukuyazi ukuthi mina uthole bani staff. Ubona Magic? Ungaqala ngichazele. Bayaphansi ukudla ngizwa. Hayi ukusi. Yabona ke Magic? Sengaqala ngichazela ukuthi mina ngithole ba ephepheni. Ile nto ke ngifuna ukizwa mina. Uthole bani? Yabona ke Magic? Umem uqale bize i-lowest. Ya. Futhi wena umubizwe kuqala. Mina ngabizwa ngancini. Futhi sengihlulile. Oho, shuthi mina mengabizwa wena ungakabizwa. Ya. Wena usungihlulile. Ya, futhi ngisuke sengihlulile. Hayi, ngizwa kahle. I-lowest ibitholwe la. Lowest. Ingqiqana. I-lowest thola iqala. Bekubani i-lowest aseklasini leni? Angifuni noma ngize ngimusho ngoba akekho kude la ula kuthina. Ukhona la eduze. Ukhona la eduze. Ushola ukuthi umuntu oginqa iqanda oyi-lowest ukhona la nje eduze. Umuntu ovalile ngeqanda. Oh, hayi, lungile. Sengifuna ukuzona ngoba omunye sesiyazi uginqa iqanda ube yi-lowest. Uyena obizwe kuqanga nonke. Ya, uyempela. Okay. Wena ke uthole ba. Yabo lo bemlandela ke futhi Magic. Naye uginqa iqanda. Cishe ngashaya wena khekhe ngathi dudwa wethu. Okay, lobo kududu ngoba babili. Okay, wena uthole bani? Nolandelayo futhi owesithathu Magic uphinde waginqa iqanda. Jesu! Ayahanda amabandla eqanda. Wena Stawoti uthole bani na Stawoti? No4 Magic. Uginqa iqanda. Yes, 1 2 3 4 amaqanda. Wena uthole bani? Phela wena soyiphilosophy manje. No5 Magic. Naye uphinde waginqa iqanda. Ha, amaqanda 1 2 3 4 5. Wena Stawoti. Okay, bayeke laba abanye. Mina ngifuna ukuzwa wena Stawoti ngempela wena ngesingawo uthole bani? Awona ke Magic. No number 10. Ya. Naye futhi uphinde waginqa iqanda. Ha. Shuthi jokes yabo kubaswa number 1 amaqanda. Baze bafika number 10. Niba ngaka eclassini leni? Siba u20. Bawu20 uhalf weclass uthole amaqanda. Jesu! Okay, wena njengephilosophy ke uthole bani? Futhi uphuma unumber bani? Yabona Magic number 11. Phinde waginqa iqanda. Okay, unumber 11 yes, number 10 number 11 amaqanda. Mina ngifuna ukuzwa njengoba usuthi nawe uyiphilosophy ingcula buchopho into eyasithishina from A to Z. Wena uthole bani? Number 12 Magic. Jesu! Waginqa iqanda. Sawu. Ngithi mina ngifuna ukuzwa wena ukuthi uphuma unumber bani? And futhi wathola bani? Number 13 Magic.
nawo wakingiqa. Stawoti. Okay, ngiyabezwa number 1 to number 13 amaqanda bonke. Wena Stawoti uphuma number bani? Wathola bani futhi? Number 14 magic. Nawo futhi. Jesu. Wakingiqa. Okay. Jokes. Ba u14 nawo sebeginqa amaqanda. Yabo. Wena Stawoti uthole bani? Uthole ba wena? Wena uthole bani? Bafika ke mina ngu number 15. Nakho ke besikufuna. Yo into uzoqale ngayo le. Yeah, unumber 15 uthole bani? Philosophy. At least yabona ukuthi bathe ba u20. Shuthi yena uhlula abantu abangaki? About 5. Ya understandeka lokho. Wena nje unumber 15 uthole bani? Yabona ke magic. Qalwa nge-highest. Haw, manje usuqala kuma highest ke manje. Okay, it's fine ke manje. Ukunumber 20 okuyi highest uthole bani ke yena? 99. Okay, uthole 99. Asibayeke laba abaphezulu, akunanda bana abaphezulu, akunanda bana abaphansi. Ngifuna mina la kwi philosophy yami unumber 15 uthole bani wena? Number 19. Wathola 98. Okay, unumber 19 uthole 98. Mina ngifuna unumber 15 la. Number 15 okuwena ukuthi wena uthole bani? Number 18 magic. Wathola 97. Okay, ngiyayizwa lo nto uthole 97. Ngifuna unumber 15 ukuthi wena uqobo lakho njenge philosophy uthole bani? Lapha loyibiza nge philosophy. Uthole into ebheda. Yona into ngifuna ukuzwa. Dawudi ngibatshani noma uzobatshani? Kwahle wena ungiphaphela. Stawoti, ngifuna ukuzwa. Yayindawo zokuthi uyaphashela. Mina ngifuna ukuzwa wena la as a philosophy number 15 uthole bani? Dawo giqiqanda. Kwahleka ukungiphaphela ngoba mina lami iqanda lingcono nginelapho. Wena uthola iqanda number 1, mina ngathola iqanda number 15. Kithi nje ngihlulile. Ima, ufuna ukungitshela ukuthi mina ngibhize ngitatazelele ukulanje sinkwa ngala ngiyothenga ama biscuits ngala ngikulandela amanzi ngokuthi uyangijwayela lo jokes. Uthola iqanda. Elami iqanda lifani nelakhekhe nje. Uphuma ekhaya nginawe.